Emakhosini. Umbuzo uthi ufundisa ingane ukuphahla at what age? Very interesting, ngiyabonga umuntu oyibuzile le nkulumo. Uyayibona masizokhuluma ngokutshala imbewu einganeni zenu. Ngicela ukuyicala lapho. Umntana ubheke yonke into oyenzayo ezomzali ophambi kwayo, whether you are a guardian or what. Umntana ubheke yonke into. Yabona umntana we-prayer warrior easy ukuthi umbone. Kuthi lo mntana ukhula phansi kumkhuleko. Umntana wenza yonke into eniyenzayo. Uma uthi uyaphahla uphahla sometimes, nomntana uzobona izinto ya sometimes. So umntana ufunda yonke into. Akusuwe ozomfundisa ukuphahla. Nayi answer yami kuwena. Umntana ubheke kuwe yonke into. Ingakho ngithi be cautious kakhulu makube uyathakatha phambi komntana, uzothakatha naye. Umntana once angezwe ukuthi ubiza igama lomuntu wesilisa, ubiza igama lomuntu wesifazane, uyathakatha nasemsebenzini, umntana will adapt to that. Kuyo yonke into oyenzayo umntana sees everything oyenzayo. So ayina exactly age ukuthi umntana umfundisa umntana as umntana khula uyabona. Uzowuzwa nje umntana sekaziphahlela ungamtshela. Because i-connection uyithola fast. Ma ukhohlakala umntana uzawukhohlakala. Ngendlule kuyo. Kunomkhulu obuzile ukuthi indaba yegazi. Hey. Yabona indaba yegazi. Ekuhlanganiseni igazi. Now, izobuyela kwini kuma relationship nemishado. Kukhona namhlanje abantu abashadile ukuthi igazi labo alihlangani. Umshado wabo ubalethela inhlupheko. Leli gazi mani angazi. Yabona masingafunda sitho li technique ya leli gazi ukuthi igazi elihlanganayo eliphi. So imithi yenze ukuthi wonke umuntu amagazi ahlangane afike amoshe. Imithi emibi ibhlungu ngoba ihlanganise nezinto ezingahlangani. That's why kumoshekile la ezweni. Umuthi uyakhona ukuthi udonse umuntu ukuthi ube naye ungasiyena wakho. Kodwa indaba ayikho. Angifuni ukuthi siyenze ngathi ubuthakathi bunamandla, bunabo amandla because of now banama result bamoshakalelwe namhlanje. Namhlanje bakhalisa mayimayi ningabazitshela ukuthi bajabulile. Akunamuntu ogangele i-relationship othakathe i-relationship ojabulile namhlanje. Leyo ilaleleni angayifaka iring umuntu kodwa into eyenzwe ngemithi eyi-relationship nomshado inyembezi zodwa ukuthi abanitsheli. That is why bafuna ukuphuma ngathi they are happy couple. They are not. As long I think masikhuluma kanje kulani izokhona ukuyilalela ukuthi ningiyekela ukusukela ama side chick ukuthi kungani konje. Ayiqali khona lapho. Emakhosini ngibuye ngizokhuluma ngayo indaba yegazi. Uma singayi understand indaba yegazi ngeke sithakathane. Sizolinda for a right blood. Because of anyone angeza kuwe akweshele apropose kuwe nivume kodwa ke you know one thing ukuthi igazi lasho ukuthi nina anihlangene. There is no way umuntu wesifazane angahluleka ukukuthobela njengomuntu wesilisa. Lapho yisign ebonisayo ukuthi igazi lakho naye lo muntu onayo esikhathini samanje akusigazi elihlangene elingahlangana lenza into enhle. Uma uhlangana nomuntu wesilisa, umuntu wesifazane, umuntu wesilisa uma uhlangana nomuntu wesifazane kwamele kuphuma ama projects, kwamele kuphume into enhle. Kwamele kuphume ipeace. Kodwa kuhlangana kanje it's because of ne hijack imvelo. Namhlanje uzothola umuntu wesifazane akakhona ukulalela ngoba vele igazi lenu alihlangene.
ngoba vele igazi lenu alihlangene. Kungani lingahlangani? It's because of ngokamoya ayikho into eclever njengamathongo nomdali. Awuliforced uthando umuntu wesifazane. Umuntu wesilisa umuntu ongakhona ukuzifihla. Okay, i-reason bantu besilisa namhlanje uzothola umuntu wesifazane yakuthakatha ukuthi umthande, it's because of already umuntu wesilisa akakhona ukuzifihla. Uma ekuyuza uyakuyuza uzokubonisa. Uma ekuthanda ngamampela uzokubonisa. So thina uyakuyuza bese ufuna ukumgcina. Umenzele abantwana, umenzele konke. At your own risk. Ingakho izokuyenza ukuthi uhambe uyolanda imithi emibi umfake yona umenze lento. Now maseka yilento omfuna yona uzokunyanyisa ngoba manje so uyamlawula. Umuntu wesifazane uyadinga ukuthethiswa. Uyadinga ukuthi kube khona ukuthi baba mangangena akusi ningayihlanganisi neabuse. No. Kukhona namhlanje abantu abana 10 years 20 years lo muntu wesifazane akaze athi kulo baba useless. Akakaze athi kulo baba yes legama le useless ithi ngitsheleke ama codes wabantu besilisa eyenza ukuthi batheneke off. Useless, uyinja. Kuliphi elinye igama? Ngifuna lamagama ukuze namhlanje ngifuna ukunivula ikanda umuntu wesifazane ukuthi kungani namhlanje le ndoda ixolela ukuthi ikushiye kuleyo mansion house yakho ihambe yolala nomuntu osezuzweni because kune peace ezuzweni wena ula emlomeni. Awutsheli indoda ukuthi useless. Awutsheli indoda ukuthi i-respect automatically yazenzakalela. Kukhona umuntu wesifazane ngisasho 10 years 20 years 40 years analo muntu wesilisa akaze wakhipha igama lokuthi useless. Ungijwayela amasimba. Yinto yenziwayo ke abafazi babo 2K, abafazi abagangela amadoda. It's easy to say that and you remain kulo mbhedo omshado wakho. Akunandoda mina ezodlalela phezulu ekhanda lami. Why kwamele ube ayu kukulove ufundisa abantwana bakho ini ukuthi uthando lunjani? Ngisasho namanje kukhona abantu abantwana bamantombazana aba-adoptayo le energy umamayo ayiyenzayo kumuntu wesilisa kubabakhe then afuna ukuyenza kwenye indawo bafike bambulala umntanakho. Umuntu wesifazane umshado ne-relationship kwamele uthobe. Mawungeke ukhona ukuthoba wazi ukuthi uzoletha impi kwakho. Because umuntu wesilisa akakwazi ukuthi akulwise ungamlwisanga. So uma umuntu wesilisa akulwisa already sekuyisayini ukuthi ngeke niphilisane. Une-right yokusuka than ukuchange ubuwena ukuthi use a defensive mechanism kumuntu wesilisa. Kwimvelo nasebantwini umthakathi ngoba umela amanyala umuntu wesifazane. Ngiyaphi ngendawo? Ibesithini isihloko mangicala? Igazi malikube igazi lenu alihlangani. Kubuye futhi ke ngikhulume ngegazi elithengwayo kweminye imindeni. Kenzeka ukuthi ubaba womntana wakubaleka. Kodwa bekafuneka lo muntu wesilisa ngenxa yegazi lakhe. Le gazi lakhe belidingakala. Not to say umuntu mawunomntana naye sekufanele akushade. Isintu simoshile sibuye futhi silungisile ngoba abobaba bayabaleka. Kodwa have you seen ubaba obalekile kodwa umntana uyaphila kube khona impilo ichubeke because of bekufuneka igazi from your lineage. Bekufuneka nje igazi ukuthi lo muntu the only way yokuthi kusurvive la ekhaya noma into zakhe zivuleke bekudingakala igazi laloya muntu wesilisa laloya muntu wesifazane. Ibuyela kuphi? Ibuyela la bayingaki lento izofakazwa abantu besilisa. Ngibuza ukuthi bayingaki
Okay, ngifuna ukubuyela ngikhuluma inkulumo eqondile. Umuntu wesilisa olalele le video, ngicela ukubuyisela emuva. Kukhona la wathola umuntu ongasebenzi, Mahlalela. Kodwa lo Mahlalela that time uzwana naye, into zakho bezihamba ziphusha. Then wasekudina ngoba emsebenzini bafaka ama-stiletto, bafaka ama-manicure, bayenza i-manicure, ba-makeup. Now umbone as a useless somebody, angithi. Then uthathe lo we-stiletto, suneze uzwana nalo we-stiletto izinto zakho zimosheke. Kanjani? Because of manihlanganisa isalary kwamele ikhiphe i-add up. Kodwa that time unalesa scrap leso sibiza ukuthi ya uMahlalela igazi. Please don't forget to like and subscribe. Ayimkhulisa ngihlola, idinga energy lento, idinga mangihleli nengikhuluma ngabe indaba zasemlilweni lezi, akusindaba zekhamera. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.